Webaculi bamaskandi. Niyobeka nini ubuxoki? Niyobeka nini ubuxoki? Niyabona nomculo wenu ukuthi usumi ndawonye manje. Awusayindawo, usumi ndawonye. Ingoma yamaskandi yamanje idlala inyanga eyodwa noma embili seyiphuphile. Ayisadlalwa muntu. Sekudlalwa enye efikayo. Ngani na? Ngobuxoki benu. Abantu ade benisupporta bedlala umculo wenu bengabalandeli benu anisabanakile manje. Nina seninake abantu abangema-influencer laba abadumile la ku-TikTok. Ibone nibanakile manje. Ibone nitshela ukuthi yibo abakhuphula umculo wenu kanti niyayikhohlisa. I-influencer ifeli idlala ingoma inyanga eyodwa. Eyesibili ingoma inyanga ayisayidlali. Inyanga yesibili i-influencer sedlala ingoma entsha efikayo. Selikhohliwe ingoma yakho. Nabalandeli ke laba ade benisupporta bedlala umculo wenu abasayikhathazi ngengoma zenu ngoba senikhombisa ungabanaki. Nina before ingoma yomuntu yakho eculwa umuntu yakho benikwazi ukuyifaka epagini lenu ka-Facebook. Manje anisakwenzi lokho. Ingoma mayidlalwe umuntu odumile yakho yiyo usuyifaka epagini lakho ka-Facebook. Labantu abangadumile cha anisakwenzi lokho. Lento kuzobulala kancane umculo wenu. Ngeke nize nibone nini. Kodwa niyogcina nibonile. Uzohamba e-studio uyorecorda ukhipha 30,000 uyitshe uthi ushayile. Idlalwe nje inyanga eyodwa ingoma zakho beyishiye kanjalo. Ukhalele imali yakho. Ilungiseni ke lobuxoki benu. Bulungiseni. Ustayela Ntuli Mphemba lapha yana ku TikTok indlela kaSompisi ubeka amagama ajolile, ubeka inkulumo eyomile isiminya into ehlangene ukhuluma ngabaculi ukuthi traditionally abasazenza izinto ebezenzeka before, including izinto zokuthi besondelana nabalandeli, sebegijimisa ama-influencer, sebekhohliwe abalandeli babo. Even if abalandeli babo benza ama-video sebebancane uthothi bayawaphosta lawo ma-video, sebegijimisa nje ama-trend nama-influencers adumile. Nanokuthi-ke iy'ngoma zabo ayisadlala isikhathi eside nje, ingoma siyadlala nje after a month sekuphelile. Yabona nje amagama abalekile wonke lawo and futhi into iyenzakala. However, uMaskandi njengoba sonke siwazi ukuthi yena umculo kanjani, umculo bekwazi ukuthi amabhinca abantu basemakhaya, abantu nje ngathi abafundile kuningi obekusondeza kuMaskandi until uMaskandi uze kufike lezi khathi lezi ukuthi uyakhuphuka le ndlela okhuphuka ngayo, especially ngo-2023. Ilapho uMaskandi ewabona khona ukuthi no, ingoma iyalishaya imiliyoni nge-12 days, ingoma iyawushaya u4 million 5 million nge4 months. After that-ke kwase kushintsha yonke into-ke njengoba senibona-ke kunjena namhlanje kuMaskandi. Ngokusho kanje-ke sabona ngiyalibingelela Ndofaya Sobethi TV le lapha-ke sinokukhomenda kaMaskandi kakhulu, sithathe namavidiyo lapha abantu abakhuluma ngakhona beveza nje imbono ehle abahlosile. Whether siyavumelana nalo mbono or asivumelani akusho lutho, esifuna ukuthi nje sikhulume ukuvula nje inkulumo mpikiswano enhle enempilo, sikhulume ngezinto ezenzeka kuMaskandi ezisithintayo. Nobani usuke evumulekile ukuthi engabeka ama-comment ofuna ukulike like, ofuna ucomment abeke umbono wakhe. Kodwa-ke sila inkinga ngoMaskandi before busozela abantu ababodwa kakhulu. Isibalo sabantu abesebenzela uMaskandi bebancane abantu, and abaculi bamaskandi bebe ne-talent elisimangaliso, bebephiwe, bebeyazi into abayenzayo. Kodwa-ke ukuthi bayavaleleka ukuthi yena attention bengayitholi kahle emaredweni, even nakuma-group bebengatholi ukuqashuka kahle. Khani ukuba yimanje lapha asebekwazi ukuvela khona beze benze kangcono ukudlula amaqhawe la adumile la alandelwayo. Yingakho kusubona kanje
Lezi zama-influencer nani indlela abakhulisana ngayo. Ama-influencer abakhulisa i-following yabo. Omaskandi nabo bayakhula ngenxa yokuthi ama-video abo ashare ama-influencers is about monetization, is to monetize i-content yakho. Ingoma uma uyifaka online it's a content. Ama-video lapho bedlala iy'ngoma zakho beyijabulela, ama-content creators i-content. Uma uyifaka le nto lena it brings more numbers, it brings more people kwi-content yakho. Okwenza i-content yakho ikhule ibe monetized even more, uthole imali. It's all about that. It's all about making money actually. Ingakho kubona kukanjalo. Izinto ezi-traditional njengoba niyibona-ke kade zenzeka kuyizona ezisebenzayo, but when it comes to money akubasizi ngalutho. So abantu babheka inzuzo babheka bazotholana, yabona, ukudablisha ama-revenue ukuthi na bethole something ukuze bephile, bakhanda amakhaya, belobole, bethenga imoto, bekhanda imizi eminingi yoyihlo babo. Yilokho abakwenzayo. Vele khona kuzoshayeka egcina usuku uma benza kanjalo, but it is all about making more money. Umculo usu-commercial manje, yabona, uthola amathuba ukuthi yena uwenza kanjani ukuze-ke uthole ama-opportunity ukuthi wenze imali. Yilokho nje okwenzakalayo. Abantu abaningi abekumele bek-understand indlela bekuhamba ngayo before bekungabenzeli imali, bekukuhle khona, kodwa-ke impilo-ke injalo.